Sibingelele babukeli bethu bakaDuza TV. Sithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila. Kuyisuku langesabatha ilanga liyeshona liseluyilahla kunina nje. Sinesihambeli sethu la esiqhamuka kude kakhulu, kodwa ke sizoke sibike sona ukuthi siqhamuka kuphi nendawo ngoba ilanga nje seliyoshona kuba ngathi kade sukile la eyakhona. Babukeli bethu ke sisazodlulisela kuyena ke usisi wami la eceleni kwami. Cela ukuthi ke ningakhohlwa ukuthi ke ukukhuphuka kwethu kuyamele kunina noma kucamele kunina babukeli bethu ukuthi ke ni like ni comment ni subscribe ukuze sikwazi isikhuphuke siye phezulu. Siyabonga nje babukeli bethu nisaqhubeka nje nisasubscribe. Ngicela nje ukuthi ke ngibingelele nangu usisi wami la ecaleni ayibika ukuthi ubani uqhamuka kuphi mase sihlala ke pheko daba. Igama lami nje uSukiswa Ncane ngwaseHarding endaweni yaseKhwezi. Ngisho ukuthi umuntu nje inkosi yami uzibambela amatoho ukukhulisa abantwana kanzima. Kwahamba kwathi ngo2011 shuthi khona iPakistan ngasekhaya. Ngangenza iwashing nangicela ukuthi ngilenzele iwashing. Kwazi ukuthi ngo2012 kwafika elinye elisebenza edolobheni eHarding lisebenzela khona. La kushuthi lona wangikhulumela ngoba le yewashing imali incane, wangikhulumela ukuthi mangiyosebenza kulona. Into engangisebenza khona umnyusisi wayekhona, mina ngangenza amagwinya umsebenzi wami. Ngangenza amagwinya nama-fried. Hayi ke ngasebenza isikhathi eside ke, wazi ukuthi uma kuzophela unyaka ngicela ku-August bangiphethanisa. Wangicela ubhuti lona ngoba ngase ngimjwayele phela. Wangicela ukuthi ucela ngimsize, ucela ukubhalisa izimali zakhe phansi kwegama lami. Hayi ke ngavuma ke nami ngoba phela nawe uyangisiza ke. Savumelana ke. Ngoku kanti lento ngoba phela understand ngokufanayo. Shothi ke mina zange ngiunderstand ukuthi mhlawumbe ufuna ukwenzani. Kanti akafuni ukwenza lento ayishoyo. Ufuna sishade kodwa ke akashongo ukuthi masishada, akaze ayikhuluma indaba yomshado, akaze ayikhuluma. Sahamba ke sayoyenza lento ke, nakhona ke lapho sasiyenza khona mina ayikho into engayibuzwa kwakhulunywa naye ngoba phela uyena owayaziwa, mina ngizosiza yena. Senza ke saqeda ke, uhamba iminyaka ongabikho inkinga ke, sasebenza esitolo. Kwazothi ngo2017 ngakhulelwa ke. Mase ngikhulelwe ngalokhuza la ngabona khona ukuthi kanti ngishadile sengokwenza certificate somntwana, naku sokufika kuphuma lesibongo ke. Ngahamba ke ngaya kuyena, hayi ke wangidelela ke ngoba phela niyabazi ukuthi bayadelela irespect abanayo. Wangidelela ke, ngahamba ngicela umkhwenyana nami, ngaleso sikhathi kwangabe umkhwenyana kwakuse boyfriend. Saya kuyena ake bakhulumisana ke, wathi ke yena hayi uzoyisula ngoba veli useyahamba ngo2017 mehamba phela 2017 uyahamba uya eKapa uzofike ayisule ke. Ngoku akazange azayisule lo muntu lento iyaqhubeka. Ngoku iyangihlupha, ayikho into engikwazi ukuyenza, ayikho. Angikwazi ukubhalisa umntwana, angikwazi ukuthina, ayikho into engikwazi ukuyenza. Ngicela angisize mhlawumbe ngabonalo sizo Nkosi yami, ngiyacela ukuthi mhlambe ngingayilungisa kanjani ngoba phela akekho, angimazi ukuthi uphi nenabafani yakhe angisenayo ngoba phela kwakudala angisenayo, angimazi nokuthi wayapi. Nahamba nosayina eHome Affairs ngoba mawuchaza ukuthi unesitifiketi nishadile ngithi indawo enahamba nosayina kuyo lento nayisayinayo iHome Affairs. Ngangiphendula nje lapho. Ngiyacabanga ukuthi iHome Affairs, kodwa naseHome Affairs saya, kodwa saya eThekwini. eHome Affairs saya eHarding angazi ke khona ukuthi sasiyokwenzana kwaphela uyena obaphambili. Okay, kulokho nanikwenza eHome Affairs yaseHarding, umuntu wayekhuluma nabantu baseHome Affairs inina nababili noma uyena yedwa njengobusho? Uyena okhulumayo. Lento inonyawo lemfene mawuthi uyayibuka ngoba angeke nithi niyoshada kodwa niyene babili kodwa kukhulunywe nomuntu oyedwa. Fanele nobabili nibe nemibuzo enibuzwayo nisayine phansi ngokuvumelana nobabili. Hayi angisakhumbuli kahle ngoba bhuti into engiyazi kahle eHarding asishadanga khona. Ukuthi ke leyanto esasiyenza umshado siyenze eThekwini. Okay, into eziningi ezihlanganisa lesi certificate, ngicela usiveze nje certificate sakho mama somshado.
so uchaza ukuthi into eziningi ezikule certificate saphuma eThekwini. Oh, okay, nakia. The place of marriage is in Durban. Okay, no, siyabona. Shuthi ke certificate sahlanganiswa eThekwini. Yiso lesibabukeli bethu. Okubhlungu ke mase siyabuka la kubhalwe iID kaMama ekamfowethu ayikho iID ngoba mhlambe khona indlela besingazama ukuthi silandelele ngayo since esenyamalele njengoba esho uma wami. Emva kokuba senihambileke naye eThekwini nayo sayina la naye sayina khona nalo owenza lokho akwenzayo ukumkhoshosha ngoba phela la kusayina abantu ababili kukhona okwangena kwi-account yakho mhlambe mongangixoxela. Hayi akukho kwi-account yami. Wayithi yena bhuti uyena uzokwenza i-account phansi kwesibongo sami. Yena uzosebenzisa isibongo sami. Kanti usho ukuthi mina ngizosebenzisa isibongo sakhe. Mawuya eindaweni njengamanje usuqhamuka usuMessis sibongo sakhe hayi sakhe isibongo. Kade kukhona bhuti kade ngisebenzisa isibongo sakhe. Kodwa ngayi Home Affairs bangiseza ukuthi ngibuyisele esibongweni sami. Wangisasebenzisa kodwa besike savela kakhulu. Wawukade usuwele ngaphansi kwesibongo sakhe waye Home Affairs wayilungisa lonto bakulungisela mangizwa kahle. Okay, so kushuthi ke kodwa wasala ukuthi nina nobabili nisashadile lonto kuphela ke manje njengoba usuke le eHarding ozocela isifiso sayo ukuthi sikulungisele yona umshado kodwa usamile wona nje ubunjala ukwazi ukwenza izinto ngaphandle kwakhe. Yebo bhuti angikwazi ukwenza izinto inkinga nje nginayo kulomshado uwona ovelayo kodwa mina ngisebenzisa isibongo sakhe ngisebenzisa isibongo sami ngoba nangisanda ukushaya iID shayini kusazi cabanga ukuthi 2023 2024 2024 yabuya isibongo sami ukuthi ungaphansi komshado nalensizwa mhlambe awuchaza ukuthi nje mhlambe akukho amabili eke wabeka noma ukuzwana ngokuthandana kaze kwenzeke lutho nje bese nishadile nje. Ayakazi shema ngigangele nolunye usuku akazi. Emva kokuba seniqhubekile nashada uqhubeke wasebenza isikhathi esingakanani khona lapha emadokweni? Ngokuthi ngiqale 2012 ya 2015 noma ngingasayazi inyanga ukuthi kwangephi inyanga. Okay, kwakusuku lakho lokumgcina ke lapho ngo2015. Hayi ngangiloko ngimbona ngoba beya kule sitolo lesi esingasekhaya. Kodwa ngimbona nje. Iziphi ingqinamba noma inkinga nje oyibone ubhekana nazo since from ushadile nje from 2012 until 2026? Zinkulu kakhulu bhuti ngoba phela noma uyobhalisa noma uyokwenzani uyabuza ushadile angishadanga ngabe uyathethiswa ushadile nje ayikho into enikwazi ukuyenza ayikho. Okunikhathaza kodwa kakhulu ngisho kufana manje uma nginomkhwenyana mingathi asishade soshada kanjani noma konake inalo ilokhuzana encane ukuthi umkhwenyana uyalazi ukuthi alikho iphutha engalenza kodwa kona ibhlungu kakhulu yabo nginomntana okhubazekile ufunda e-special school ngishintshela ukuthi nje umntana ehole grant ukuthi akahole imali yabantwana abakhubazekile angikwazanga ukumbhalisa ngoba phela ngishadile kufuna izinto zalo umuntu uzozithatha phi nakhona phela ngiyakhohlwa ukuthi ngishadile ngoba ayikho enhloko yami phela ngathi mhlambe ngiqamba amanga ibhlungu nje kakhulu ziningi izinto angazi kungoka ngani umntana ngizokwazi ukuthi uqhubeke afunde ngoba imali ekhokho special school inkulu kakhulu fanele ngikhokhe 1008 ngeterm ngenyanga ngiphinde ngikhokhe 600 rand okuluphuza okugibela umalume anginalutho anginamali ayikho into engikwazi ukuyenza angazi nokuthi umntana ngizomchazelana nasesikoleni noma ngibuza ukuthi kutheni umntana engasaqhubeka angazi ngizophendula ngithini kuningi nje ayikho into engikwazi ukuyenza ibhlungu kakhulu ngoba ngcono ukuthi mhlambe kushaywa mina ngoba umntana vele ezikhubazekile angazi ngizothini kodwa nje ayikho into eyami eyaphambili kubhlungu kakhulu impilo engiyiphilayo angithi mhlambe khona wanginikeza kona ke mhlambe kuthiwe uzongikhokhela ke ngabe unembeza wami yasho ukuthi kungcono khona ongangikuthola okuncane
ayikho nemali onginikeza yona. Ngangihola 100 rand, into ongenzela yona wathi uzongiedela ngihole u150. Yabona ukuthi kubhlungu kakhulu, ngangithi kwakhona wanginikeza kona, ngabe ngiyakhomba ngithi wanginikeza imali ngenza u1 no 2. Ngoku akanginekezanga imali, ngangithi imali wayenginikezile. Ngabe kungcono kakhulu. Angikwazi nje, ngazi nokuchazela umuntu nokuthi ngizochaza ngithini. Ihlazo indaba yami. Ngazi ukuthi ngizothini. Bakwethu yabona ke masuke sikhuluma ukuthi abahambe suke sikhuluma ngani ngoba inkinga la iqala khona umuntu uzomchase kanjani njengamanje nakho kwesekwenzakalile ithiwanike into enjengalena njengamanje ngoba umama uhleli obuhlungwini ongabazi ukuthi boqedwe ubani yena lokho kade kufuna ukutholile ubuzo njengamanje usengenza noma yini ahamba gijima afike la athanda khona ukuthi umama la akhona njengamanje kwenzakalani okubuhlungu nakho konke ilengane ekhubazekile babukeli bethu bakaDuza TV ngoba ingane ekhubazekile kuma special school siyazi ukuthi kuyabiza kakhulu nansi nemali kamalume njengabasha ecaleni ngala akana ID ngapha akana ingane ayina certificate ngoba fanele ithole certificate ukuze ikwazi ukuthi ihambe iye esikoleni ithole grant kudingakala ubaba ngala akekho ubaba inkathi senihambile ke nobaba wekhaya seniyakuye uMr lo wasePakistan seniyokhuluma ngendaba yomshado uthi nako phela ngivele ukuthi nishadile yena uthi mhlawumbe ikuphi ayekwenzela khona lokho ukuthi ashade nawe yini wayekwenzelani akashongo ukuthi wayikwenzelani akashongo futhi akafunanga ukuvuma ukuthi enekushadiwe yabo uvele wabaleka lento umuntu avele abaleka iqiniso ngolila phambi kwakhe angafuna ukucacisa ukuthi athi ukuthi uyenzile into noma akayenzanga kodwa uqhamuke sethi uzosula nje wathi akuwona umshado washo wathi angizange ngishade naye mushada uyalobona menishada futhi nihamba nophathini uzokusa wayingahambi naphathini asishadanga ngacela ukuthi makangenzele kanje wachaza nje wayekade echaze kumina kodwa babembuza ukuthi naku nje umshado ubhaliwe kodwa wangaphumi negama uNtoni igama phuma nalo ukuthi uzosula qa ugcineni nje ukumbona noma nikhulume ngokocingo ngoba phela njengoba uhleli nje usastakile njengamanje akwenzeki lutho empilweni ngenxa yomshado ugcineni nje ukukhuluma naye noma nibonana noma ningasazi ke but uthi nizothi kona ngicabanga ngathi kwaku 2017 inyanga ngisayazi nakhona kwakumbona phela ngoba bekade yangesitolo sangasekhaya akasi nobhuti wakhe nomngani wakhe umbona nje ufike sesitolo kodwa ngekho kutheni mama ngiyakuzwa nje ukuthi isikhathini somgcine sona sisiside mhlawumbe mangiwangichazela nje ukuthi ke imiphi iminyango noma indlela osuzamile ukumfuna ngazo mhlawumbe nje uma ngasubali ukuthi kuphi nakuphi okwenzile wahluleka mawuthi uhlulekile kade ngizama ngoba phela indlela engizama ngayo ukuthi ngiye kulona lo engangisebenza kuyena eqaleni khulume naye athi wathi akamazi ukuthi uphi ngabe sengacela usiso sebenza enye into engishayayo understandani naye ngoba mina ngifundanga bese ngicela usisi lokuthi ake ngikhulumele naye uyazama usisi ukukhuluma naye bese ngitshela ukuthi uthi akamazi ukuthi uphi kwakomnye unyaka ngabe kulonyaka ngaphinda kulonyaka futhi ngaya kuyena wathi komnye unyaka futhi angisazi ukuthi kuphi unyaka Nkosi yami ngiyakhohlwa isekho nengiyaziyo wangitshela ukuthi ngoba akamazi ukuthi uphi mangihambe ngenkantolo ngitshela ukuthi enkantolo ngihlulekile kuthiwe ngeke ngilokhuze ngingamazi ngoba kufuneka yena ufuna sidivorce sihamba naye sobabini wathi ke nayi akazi ke kaphinda ke kulonyaka ngicela lo sisi ukuthi angangikhulumele naye lona wakhuluma naye ke wathi uthe number phone yakhe akasenayo ngoba kade naye wamgcina kodwa waphinda useBangladesh la ekhona bangase ngifuna ukuva ukuthi uphi ngithi ukuthi ulaphi la ikhona ngabe usike eKapa na njengoba ethe uyeKapa wathi na ukuthi useBangladesh mama mhlambe mangingabuza nje ukuthi ke nanso ke lensizwa ke manje sesiyayidinga ke thina siyibaduza TV sesisizana nomphakathi ngoba phela abaningi abantu abayizinhlaka abadela nezinto ezinjengalezi yini mhlambe singanayo esingathi siqala sibambelela kuyona ukuze sithole lensizwa ngoba kuyafuneka gcina siyitholile benziwe ubulungiswa ngoba abaningi abanye abasasela abanjengayo nabasazogileka yipi nje mhlambe indlela esingamlandela ngayo mawama ukhuluma ngochazela ngoba
but ayikho into yakhe enginayo ngoba phela anginasithombe sakhe, anginanamba phone yakhe ngoba phela kwangayena umuntu engithandana naye. Ayikho into yakhe enginayo, kodwa into engicabanga ukuthi ingasiza ukuthi lo engamazi ngaye uyena ongakwazi ukuchaza ukuthi ulaphi, kuba mhlambe uyangifihlela, mhlambe uyamazi, kuba ngeke aze mina ngitshele iqiniso uma ngiwumuntu, kodwa mhlambe uma ngingafika bangaphezulu kwami mhlambe angasho, angazi, ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe, kodwa mina ayikho into yakhe enginayo. Mfowethu, angiqale nje ngithi dudula mash and mash, nanku umsebenzi. Nazi insizwa zithi ziyagoduka ziya ko Bangladesh ibuye izoshada la, zishada abantu bengazi. Insizwa le isehading. Umama la sizoyishiya inombolo zakhe makukhona abafisa ukumsiza, ngoba uyasho umama ukuthi ke indlela esingamlandela ngayo, ngoba phela akukho indlela umuntu ongakwazi ukumchase ngayo, ngoba asiboni kwa ID lapha yana kulesi certificate esibhaliwe. Ukuthi mhlambe lensizwa le ekhona lapha okuyiyona yamxhumanisa nomama imkhiphe la khona, ngoba ukhona ngeke ayendawo, ukhona uyadayisa, ngoba uyasho ukuthi banezitolo ubeka mbona umama, but sekunesikhathi wagcina eshila ukuthi umuntu ozonyuka ekuphi ke eKapa. So imash and mash nayo idudula nanku umsebenzi ke no check ukuthi ke ngabe zonke izinto ziqondile ngokhona esitolo lapho, kanye mhlawumbe isitolo athaye umfuna umfowethu le umama bemgadele esitolo abayofuna ubra wakhe ngalathina sibe siqhubeka umama dayisa esitolo. Nathi siwaduza TV siyafisa ukuthi sihambe size sifike sibone lensizwa eyaletha umuntu ozokwazi ukuthi ashadise abantu, ngoba into enjengale bafowethu ayiqali and futhi ayigcini. Kodwa okubhlungu kakhulu umama yena akatholanga lutho, ngisho isent wayengena clue akanalutho, ngoba isikhathi esiningi ithina umama eqala ebhala incwadi yakhe noma eqala nje isibhala so abaduza TV besazi ukuthi ke mhlambe bashada ngokuxoxa nangokuvumelana, and we were so surprised mase sifika umama echaza sonke isitori ukuthi no akunjalo, asivumelananga, ngangazi lutho, wayefuna ukugcina imali ngaphansi kwegama lakhe kanti useyosayina. And uyasizwa ngestori ukuthi umuntu wase Home Affairs lapha eThekwini kushuthi umuntu vele wayethengiwe, ngoba umama uyachaza ukuthi ke ulimi leli lasemzini isilungu akas understanding ngendlela, ngoba actually kushuthi ke into eziningi lo muntu ucommunicate ngani ngaso isilungu. So inkinga ngicabanga ukuthi babemeqisela ekhona yonke into beyikhuluma bobabili, ngoba uyena wayazi ukuthi kuzokwenzakalani. Size sokuthi esimnyama, ingabe wena lapha eThekwini Home Affairs wanikezwa malini? Yafika khona ku 50,000 or 20,000 even 10,000 yafika, njoba nangu umuntu omnyama wakini esehlupheka, nangu umSouth Africa useyahlupheka njengamanje just because of you. Wena lapha eHome Affairs owasebenzisa amandla akho okukhohlakala ukuthi udicelele phansi umuntu omnyama wakini. Shame on you, shame on you. Siyacela nokhona emagunyeni yaseHome Affairs bafethu ubugebengu obuningi nobuqhophololo obenza indle emnyama igcinile imali uqale eHome Affairs. Wena olapho eHome Affairs owenza lokho nangu umuntu omnyama njengamanje uhleli phambi kwethu ucela usizo ngawe wena ojabule la ukhona. Bafethu siyacela nabanye abasondelene eduze nalabantu mhlambe kakhulukazi ngoba kuba yibona amaPakistan noma abanye nje abasuke befuna ubuzwe. iID bafethu into ecritical noma ebaleke ejule kakhulu ngendlela eyisimanga. Sicela noma mhlambe ke ukuthi ke ulimi lika George awul understand nangelinye ilanga for a future, ngoba isikhathi esiningi sifunda ngawo amaphutha, kodwa lingaze lenzeke kuthina. Mase lenzeke komunye umuntu siyakwazi ukufunda nakhona ukuthi ke uma ulimi ungal understand biza omunye ozo understand, ngoba ukugcina imali yomunye umuntu kuyazi bafowethu ukuthi ke umuntu once wakusabisa ngemali kuba into ethusayo ukuthi hawu uzogcina imali yakhe enkulu kumina, kukujabulise lokho. Sangathi ungakucele ulwazi kwabanye abasecaleni, ngoba ngeke sicabange ngendlela efanayo singabantu. Khona wena ongacabanga ukujabulise, kodwa omunye acabange ngeso elijulile, hayi ngeso lemali eza ngokusheshsha, ngoba iID bafowethu ijule kakhulu. Baningi abantu abanye bezwe nje uthi umuntu ethi sewashona sebamfaka kulezi zinto zokushona, wamane washona bahamba bokuclaim imali kanti umuntu usaphila. So iID bafowethu fanele into ebaleke, ngisho inombolo zayo zizodwa zibaleka kakhulu ngendlela eyisimanga. So ngiyacela Mdunsundu, ngiyacela mdla kwethu ukuthi niqaphelisise kakhulu when is coming to ama-ID. Sesiyela nje emaphathelweni odaba, sibonga nje isikhathi sakho obe nathi mhlambe nje mawungakhuluma nje nababukeli bethu bakwaDuza TV ukuthi yipi nje into ofisa nje ukuyibeka kubona ofisa bakwenzele yona kakhulu usabhekene nabo nesikhathi sami. Ngiyabonga. Bengifisa mhlambe onolwazi ukuthi mhlambe ngingaphuma kanjani kulento. Bengifisa abalaleli ukuthi ngicela ngisize, ngiyamcela.
ukuthi ngicela ningisize onwalo nje ulwazi ukuthi mhlambe ngingenza nje kanjani ngicela asondela ngisize. Mhlawumbe nje uma ngophinde ubale njengoba usehadini mhlawumbe ubale ngisho iwadi ngoba mhlawumbe ikhansela linawo amandla ukuthi njengoba selizwile lento lihambe nawe likubambe ngesandla liya nawe home affairs ifike lithi nangu umuntu wami owabanjwa inkunzi. Ngicabanga ukuthi amakhansela kunawo amandla amanye abanikezwe wona mhlawumbe nje ukubale nje iwadi yakho nanokuthi ke ungaphansi kwaliphi ikhansela ngoba mhlawumbe khona la lingazama khona lisize. Iwadi ngihlala kuyona ngise-ward 8 phansi kwa-khansela uProsper Phungula. Mhlawumbe mangase nje uxoxe nababukeli bethu abakhona le eHarding kule wadi okuyona kabaphungula ubachazele nje ukuthi lensizwa isebenze kuyiphi container mangabe container kusiphi isitolo bangabe isiphi isitolo injani uyichaze ubale namagama ayo ukuze makukhona abanye abakhona abayaziyo noma umqondo obuya ukuthi nayi lensizwa bekwazi ukuthi besincedise sikwazi ukuyifona siyithole sibuya nayiphila mawami. Isitolo sakhe sasilapha yamuya ngasesibhedlela ezansi kwadokotela. Kulesitolo esezansi kwadokotela khona isitolo esilapha yana okudayiswa kusona. Angathi khona esinye isiphakathi kube kwadokotela bese kube yesinye angathi kuthungwa kusona bese kube isona lesi isitolo ayisebenzela kusona ke leso ke. Kwenziwani khona lapho moto? Ngaleso sikhathi kade kudayisa amagwinya nama-fried yonke into ke yasesitolo angagwinya ngani noma sekhona nangokodwa enye into yasesitolo isekhona. Igama lakhe nguFaisal Elahi. Umfishanyana nje uthanda banomzimba kodwa kamfishi kakhulu phakathi nendawo. Scratch esikhona la ebusweni noma ningasasazi kodwa ukuthi sikwephi indawo kodwa kona ngiyakhumbula ukuthi sikhona iscratch oyinaso la ebusweni. Webala mhlambe umhlophe ebusweni mhlophe nje kakhulu. Mhlambe uma ungabalula nje mhlawumbe abakhona ababukeli abagudi kakhulu ngasemoto labangamkhumbula ngohlobo lemoto ayihamba ngalowo nyaka loyo. Hayi ke ngangakaze ngibone imoto ngoba ngeke uwazi nokuthi imoto yakhe noma eyalaba ahamba nabo. Ngoba benza kanjalo kodwa angazi noma imoto wayenayo yini. Abantu abangasichazela ke yilabo abaseduze naye. Ngicabanga ukuthi futhi nalaba abalokhu izitolo laba abadeyiselana nayo isitolo njengoba isitolo sasisetshenziswa uyena ngicabanga ukuthi bamazi phela laba sebekhona ngokwesitolo ukuthi lo wayekade sisebenzisa isitolo Faisal Elahi waya ngaphi ngeke bangabe nayo inamba yakhe ngeke bangamazi. Wamkushuthi ke lezi insizwa ezinye eingenile lizakhe umfowethu lo Elahi ezangakubo naye ePakistan. Wama-Pakistan nawo kulesa sitolo khona ama-Pakistan. No ngiyabonga kakhulu mzwa kwethu Indlwensundu sizwe sasemzansi Afrika ngicabanga ukuthi niyayizwela ukuthi ke ingakanani inkinga esibhekene nayo and kulula kanjani ukuthi simthole lo muntu ngoba njoba kukhona laba bakhona bakhiphe labantu vele bafike kungena omunye ethi mayiseranile aphume upgrade so definitely laba bakhona bayamazi ukuthi lo ongekho ukuphi indawo so easy kakhulu lento ke bafowethu ke thina sizozama ukuthi sihlanganise indaba kapetrol sisawuhlanganisa abafowethu sicela ukuthi ke nibe nesiqhubela umsebenzi laba enseduze nabo lapho kakhulukazi nje nithi ukuthi nje ukwenza into ekuthiwa i-rating lapho nibone ukuthi izinto zakhona ziqondile yini ngabe mumphu mfowethu siyazi ukuthi sinayo idudula anithi kusisiza kancane sithi thina sisazama imali kapetrol ngapha nibe nisondela nilungisa into zethu thina sithi sifika sekulula sithi soqhubeka nje nomsebenzi wethu sekulula abanye ubona le usudinga ukuthi nje kube nokududula okuncane kube nokumasha nje okuncane ukuze into ithi kumasajeka eyiqonde ngoba phela bafowethu kwesinye isikhathi i-demonstration yona eyenza ukuthi kubonakale kalula ukuthi oh no this is exactly lo muntu ayichazayo ilento ayichazayo so kumele siyidemonstrate singagcini ngokuyikhuluma siyibone nansi intokazi la engendala kakhulu uyabona nje isakhula isencane kusekuningi sengakwenza nasempilweni njengoba ichaza ukuthi ke ubaba njengoba bephila naye njengamanje mase kuthiwa usefuna ukuyishada ikuphi okuyokwenzeka yabona ukuthi into eyiningi zonakele konakele nje straight ngoba mangase kuthiwa ngelinye ilanga mhlambe ushaya certificate sengane kuyenzeka shaya mangase siqhamuke sibuya nelesibongo lesingaziwa kuyoba njani so ndlemnyama siyacela nje kakhulu nani nje bafowethu sibambisene sizizwe zonke nje ezihlangene ezingama South African ngoba phela siyazi ukuthi ke njengoba sise South Africa kusiyona indlemnyama kuphela sinabelungu abakhuluma isiZulu abanga South Africa sineinsizwa noma obhuti baseNdiya abakhuluma isiZulu abasilalele so ngicela ukuthi ngihlanganise sonke ngengube yodwa ngithi nonke ama South Africans ngicela nje sibambane ngabe umnyama umhlophe noma ngabe waseNdiya
noma ngabe uyikhalathi kodwa siyimuntu wase South Africa oyedwa egcineni kosuku. Cithi sibambisane siclean izwe lethu kulokho okwenzakalayo ngoba kuningi bafethu kuyenzakala and asifuni ukuthi kuze kuqhubeke kwabanye. Khona kade ngiyibuka nje izolo lapha ku TikTok omunye umfowethu eveza enye intombi noma usisi nje wayitho South Africa omuhle okade ehambe nesoka lakhe lase Nigeria kwatholakala eseshawe ngo3 bullets esifubeni engiyibona izolo. That was so painful. Babukeli bethu kukhona abasebenza eHome Affairs. Siyacela ukuthi ke umama uzoshiya inamba zakhe zocingo, siyacela ukuthi bamsize. Ngoba lento le isimple. Lo muntu ufraudiwe. Wahamba okwenzisa into angayazi. Akaze athole ngisho i-cent, not even a single cent. Njoba kade esho ngabe ngcothi mhlawumbe khona imadla encane abamnikeza yona wayeyazi into eyenzeka. So wayengazi lutho. So it's very very painful mlokethu. So siyacela abafowethu onolwazi nonendlela yokumlungisela mama, siyacela ukuthi amlungisele, akacela okuningi. Akacela okuningi bakwethu, ucela nje isupport yenu, uthando lwenu nesineke senu nolwazi enalo ukuthi nimlungisele lento. Ubengasuke le eHarding la ngasikhona azozofika la kwaDukuza. Ngoba lendlela ahambe ngayo kubhlungu kakhulu. Uthe uqale bekufanele ehle ku toll gate, wehla komunye toll gate okude kakhulu kotho ngathi instead of kwendla eMboti toll gate, okuyinto esiphathe kabhlungu kakhulu. Ekwenza ukuthi ezegcine efika ngalesi sikhathi kodwa ukwazile ukuthi agcine efikile ngoba kube nesifiso enothando and enethemba ukuthi mangifike kwaDuza TV ngiyasizakala. Siyabonga nje kakhulu mawami, uNkulunkulu usekusizile, imthandazo yakho isiphendulekile. Nginesure mina ukuthi lento izohamba isifike kwiMarsh and Marsh, izohamba isifike kwiDudula. Sithi sifika sizokwenza umsebenzi bethi nababulibukeli bethu bakaDuza TV bekulungisela lokho abazokulungisela khona. Abanye guarantee ukuthi ke iHome Affairs izokulungisela ngoba wena ayikho into yenzile, there is nothing wrong. Umuntu le esuke ePakistan wazokufrauda ekuyinto eyaziwayo. So engicabanga ukuthi ikhona isystem noma indlela ekwazi ukuthi icrash yonke lento without ukuthi kuze kufike lesa sigebengu ngoba ngeke siphinde sifike vele. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu, cela nje niqhubeke njalo nothando enisipha lona kwaDuza TV. Bengicela nje ukudlulisela kumama adlulise nje amazwi okubonga kubabukeli bethu bakaDuza TV. Ngiphakamisa ukubonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi nami usizo ngizolithola, ngijwayele ukubukela nami abanye abantu besizakala kakhulu, kodwa nami nginethemba ukuthi uNkulunkulu uzongisiza. Noma ngabe ke usho ukuthi ngenza iphutha phela uma wenze izinto ezikanjena noma ngangingazi uNkulunkulu ngangishaye kanjalo ngoba angikaze ngafunga ngoba phela ukushada kuyafungwa. Kodwa ke ngiyabonga kakhulu, nginethemba kuzolunga. Okay, inamba yami ithi 078 72 55 766. Cabanga ukuthi igama lami nisalikhumbula, ngizukiswa Ncwane. Zukiswa Ncwane. Yeah.